Emndenini awusangeni, kuhlatshwe emndenini awusezi ngoba awuthandi lo, awusathandi nalo, so awusawuzonda, usuzondele izizukulwane la eNazaretha. Ungibambe lo, usuqedile verse 3, uverse 3. Isihloko: kwafika isibongo ngephupho. Verse 3. Ibambe lapho. Nayi intaba, yabona intaba phambi kwethu, wake walala ubhombela lapha, insika nkulu leya ntaba. Uma ubhombela esuka ngale kwaleya ntaba, esuka kaMsinga phansi, wahamba ngokhalo waze wofika, kwakunamanxiwa lapha. Ikhulele la, ngeke uzungitshela kwakunemizi yochiya la. Nayi le mizi seyila phansi manje yochiya. Ima into yasezulwini ihamba ifika, yaze yofika leya ndawo yayiphethwe inkosi yakaZulu, ngeke ngibize igama layo. Khona imizi yako James la, mshushwane lawo la ngaphansi emfuleni. Wathi uma efika khona wangena emzini wakaphakathi. Wathi uma engena emzini wakaphakathi, wafika kulo muzi wakaphakathi, wathi, "Bantu abami," wathi, "ngicela ningikhonzeleni kulo muzi ngoba abantu abami sekuhlwile khona." Bangena abantwana, bakhonzwa. Wathi umama, "Hawu, akekho umnikazi walo muzi, base uhambile uye etsholeni, umnumzane uphakathi." Uhambile usotshwaleni. Wathi akekho umnumzane, khuluma la emzimkhulu emabhaceni namhlanje, kwalamabhaca la kuntima. Wathi ningacikeki umina bafuthu, ngiyanithanda mina. Amen. Dave khuluma kakhulu. Wayesiyangena ubaba mkhulu, kwathiwa yayisiqhamuka le ndoda yakaphakathi, yaqhamuka le ndoda. Amadoda akudala ayehlakaniphile, ayenesitayela sokuthi bayiqhamuka lapha uyizwe icula amaculo, ithi, "Wena ohlala ngomkam, wena ohlala ngomkam, phuma endlini, wena ohlala ngomkam, phume." Uthi uthiphisa ishende, mhlawumbe unkosikazi wakho uneshende. Zazingekho phela ingcingo. Ithi, "Wena odlala ngomkami, phuma." Izosho injenga ishende liyophuma, lithi, "Nanko, nanko," ligqoke lisheshise. Kwakunjalo kuqala, obaba bethu babenjalo. Kwathiwa nangu phakathi, nangu umfoka phakathi useqhamuke. Ngikhuluma into yaleya ntaba engaphezulu le, lamanxiwa lapha ngaphesheya. Babamkhulu wafikela lapha. Wathi ubaba mkhulu, wathi mayisefika, yathi fika le ndoda ibabingelela, yathi, "Sanibona bantu bakaNkuluNkulu." Bathi, "Yebo." Wavuma uBhombela. Wathi, "Ungubani wena?" Wathi, "Mina nguShembe." Wathi, "Uvelaphi?" Wathi, "Ngivela kaZulu." Wathi, "Hawu." Wathi, "Ngicela indawo yokulala." UShembe, uShembe wangademand, wayicela. Wena uyademand, uzudimande nonyazi, kufuna imali unyazi lwezulu. Lunemali unyazi, funa ungilobolele enyazi lwezulu. Uzothola unyazi lwezulu, uzobe unaye yini ebusuku unyazi lwezulu? Sana uganga manazareth, sesontweni la uzoba sawedwa. Kodwa nayi into eyenzeka, yayisithi le ndoda, yathi le ndoda ngaphakathi, yathi, "Hayi, hayi, ngenani kuleya ndlu." Abantu amadoda akudala ephila, "Ngenani kuleya ndlu." Ushilo uthi ubaba eGoli, utheni ubaba, "Nina amaNazaretha niyinkinga, anithandani, kodwa nize nikhohle ukungenisa iy'ngilosi phakathi kwemizi yenu." Senemthetho emisha uma ngivakasha emzini wakho, kodwa uzohamba nini lo muntu? Ngoba yini phela la emzini wakho nithenga i-braai pack, bese nibala amaqatha ukuthi la maqatha lawa azosiqeda inyanga. Manje mangile ngihleli, iyehla i-braai pack. Uthi la nkosikazi, ithi le ndoda phakathi, kodwa yini esingamenzela yona lo muntu kaNkuluNkulu? Uthi yena hayi, ukuthi nabe ngiphekile imfino. Uthi hayi, ake sithathe nasi isiphongwana sembuzi lesi esasisiswa la ekhaya, eyazalwa lembuzi yasiswa la ekhaya. Uthi kulungile, uyahamba kubizwa abafana bayithatha imbuzi bangena kuyena uShembe. Umuntu wayenoNkulunkulu umfoka phakathi. Esidakwa. Wayihlaba umfoka phakathi. Kodwa wabona ukuthi lo uNkulunkulu uqobo lwakhe. Wena ubona nini? Ubona nini? Uthi uthi umfo phakathi uthi Shembe waba nonkosikazi wakhe uthi nayi imbuzi uyayithatha uyayibuka umuntu akamayekisi yathi mayiqeda uphakathi kuyithula yathi guqa ngamadolo imbuzi yathi ngicela ukukhuluma kusho imbuzi angikhulumi ngokomoya kaShembe uxhumana nesitwa yakhuluma nje ngisho nje yathi Shembe ngicela ukukhuluma wathi uShembe bathi nabezwa imbuzi uphakathi nonkosikazi wakhe bagxuma baphuma bathi siyayiqala imbuzi ikhuluma wathi he yathi imbuzi baba Shembe Hey ntoza lekazi mayixoxa ngathi insomi ngathi senzeka. Uyazi ungathi insomi. Nayi ingane kwani xoxombo imbuzo eyakhuluma. Hey ushamba ukhuluma nanoma yini. Sinaye la akekho la. Usindisa umuntu oginqela nemoto manje. Uthi ngicela ukukhuluma ithi imbuzi mina nje ungibona Shembe uma wami wasiswa la ekhaya uma abakavumelani umnikazi eh, umnikazi wembuzi lo wena wasisa imbuzi kodwa Shembe lo baba lona ngasiselwa yena umama wasisela yena usenginika wena lalela ke Shembe mawudla mina kuyafana ukuthi udla into entshontshiwe kusho imbuzi Uthi into entshontshiwe. Phakathi. Kwenzakalani ngale mbuzi? Uthi uphakathi sesontweni. Isesontweni. Amazwi ahlakaniphileyo 11 ngeke nginikhuze. Awufunde amazwi ahlakaniphileyo. Amazwi ahlakaniphileyo. 7 11 7 Amazwi ahlakaniphileyo 7 11 Unomsindo. Thula. Phinda. Unomsindo. Unomsindo esontweni. Awuhloniphi nonyazi, unyazi ulikhuluma nawe uyakhuluma. Unokudelela. Uyakudelela unyazi, hlala phansi. Nomsindo esontweni. Hey. Uyadelela. Akusho mina. Kusho uSolomon, umfo kaDavid. Uthi baba mkhulu, le mbuzi bantu abami njengoba ikhuluma kanjena asiyeke. Asiyeke. Idedeleni imbuzi ihambe iyongena kwezinye imbuzi. Kodwa abantu abami inkosi inibusise ngilungiseleni bathi umuntu wenkosi singakulungiselani bathi cha lokho kukhuluma umuntu wenkosi yafika kanje le mbuzi. Le inkomo ezingemzini wakho uyiNazaretha zafika kanjani? Lezo nkomo ezingemzini wakho usuthi unomhlaba. Akekho umuntu okhalayo nalezo mbuzi. Uyeza umhla kuphela. Uyakuma phambili kwakho usungathandi. Ukhetha ukuthula lokhulumayo. Ngalisule likadala inkinga. Ngizahamba ngokhetha ukuthula. Kodwa manazaretha uthi ubaba mkhulu kubona uthi hayi uthi bantu abami uthi cha uthi cha uthi uthi ngilungiseleni ukhothi ngidle ngoba uNkulunkulu usiyangifuna wathula kulenzi ukhothi uthi abamkhulu lalelani bafana bami ehamba nensizwa eziwu-7 uthi lalelani la emzimkhulu lapha phesheya uthi eh, eh, bafana bhekana ey'ngubeni zami nishiye ibhantshi lami neyembe lami nebhukwe lami phakathi kwalo muzi wakaphakathi khona baba nothemba lokuthi ngelinye ilanga ngiyobuya. Kwabunyazi sokuyinkosi esihlanu le phambili kwethu uPombela phela lo owakhuluma ngayo inkosi ilanga ngo-1913 owagida wagida ngo-1930 wagida wagida emzini wasephakameni wathi abafana bami wathi nigida kanje wathi kulungile wathi kulungile wathi kodwa ngiyawubuya ngenkosi ngenkosi ngoba sengibuya sengiyinkosi yesihlanu okuphi wena Thula unomsindo sontweni. Yeka umsindo. Kholwa ubheka uShembe kuphela. Waphuma uPhombela waphuma kulo muzi wehla wathi mehla eh, washona emzini wakaNkabani wathi mayifika emzini wakaNkabani wahlala khona imizi yoNkabani yayikhona lapha mawuhlisa ukhalo Kwezwa inkosi yakulelizwe ukuthi hey kukhona umuntu okhona okuthiwa uShembe lapha yathukuthela inkosi yakuleli ngeke ibize ngegama yathukuthela yathi hey lo muntu angimfuni ehlange nama ehlange namawesili nanga amawesili ngaphesheya abo Gamtrin la kwakunamagosa la kulobo Gamtrin la Ibona babengafuni ubhombela. Hey. Sebeshayelana ingcingo abase Free State kwathiwa hey nize nimgade lo muntu ulapho eKZN kwathiwa he kwathi ufika ngo-1910 lo mhla ka-10 okuyiwona hazi maNazaretha sengathi lento kuthiwa umasitheni singayiqonda amaNazaretha iSouth Africa wonke umasitheni maNazaretha umasitheni akuyona into yamampondo Akuyonto yamampondo uMasitheni. UMasitheni yilento yona uma umvangeli uMasitheni, uma umfundisi uMasitheni, uma umkhokheli uMasitheni. Uyangizwa? Ngoba wena uma ungezi kuMasitheni, usunyanya lento iyona wakufika kobuNazaretha. Ntomampondo le. Bazofika ngesonto elizayo. Wemana ake ngimxoxele. Emathempeleni kuyasontwa namhlanje. Umnikazi wesonto kuphi? Hey! Ushembe uphuma endlini egqoke kanjani? Ehlabele ubungcwele basezulwini. Wena emzini wakho wenzani uma ungezile la? Okusho ukuthi lento okuthiwa umasitheni usibiza ngeNazaretha kodwa wazi ukuthi wena wazalwa ngomasitheni. Wathi uma ifika khona yathukuthela inkosi yakhona yathi uma ithukuthela sengizohlala phansi yathi uma ithukuthela inkosi yakhona eh, kwafika amakhosikazi kwakunonkosikazi wakamjoli wathi lo nkosikazi wayesengizokudlula okunye ngoba isikhathi akusona ngingaxoxela nje isikhathi eside wangena wayeyolanda umuthi lo nkosikazi begane indoda eyodwa lo mncane aliwa wahamba washona phezulu le mawushona ngako Riverside enyangeni ecelile endodeni yakhe ukuthi sathi nje shuye ekhaya wathi mayifika enyangeni yathi inyanga ephethe isikhukazi senkukhu wathi mayifika enyangeni yathi inyanga kuye ufuna umuthi wani wathi ngifuna umuthi wentando Sufune kangakho wena. Ayikho i-aromatic kababa ekhaya engathintwa ingane. Aromatic kababa le ithintwa ingane. Thethi ingane zayithinta i-aromatic hayi kababa le mnyama futhi. Ikababa. Hayi ngwala ehadingi bafowethu ingakithi la. Mangisuka la akupheli isho nemizuzu emngakanani. Ngale kwentaba nje singangena ekhaya. Kodwa la ngikhona abantwana nkulu ningithande nguhlanya lenu. Nyazi lwezulu ungithande baba. Ngingani ngiyona ngixhoshwe ngibhekile. Kodwa naku la ngikhona wathi mayifika khona eh, ya lo mama wathi mayifika khona wayesethula ubaba mkhulu wayeseqala indaba ubaba mkhulu lo mama eyile enyangeni yafika inyanga yasiyamchaza yamchaza yamchaza ngomuthi yathi mayimchaza lodesha inkosi umakhasi yamchaza yathi mayiqeda ukumchaza yayisimbuza umbuzo mfundisi umbetshe yathi mbetshe unalo yini igovu lentsha ekhaya wathi umama ehe nginalo wathi uyabona lo muthi wathi uma ufika ekhaya uma ehambile umyeni wakhe etshwaleni uthatha igovu lenja ulichaze ngalo muthi uhlanganise negazi lakho kuyothi Mathi uyahamba ethi uya kulo nkosikazi omdala uthi bathi uthathe izinkukhu usondeze eduze kwale Govland make lathi nje hu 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 uyovela jika endleleni abuye. Ila emzimkhulu la kuleza ntaba ezingaphesheya. Hey maNazaretha, hayi Nkosi ubhala sowukhona njengebhuti wami sowukhona mfowethu. Kodwa ngithi kumina maNazaretha, ubaba mkhulu lo mnkosikazi khona umshushwane, angumshushwane mawehla lapha ushona ngale umshushwane ufike uhlangane nebhisa kanje bese uhamba ushone phansi umshushi ishone phansi ibhisi ibhisi liyothelela emzimkhulu liyothelela olwandle eThekwini le iphosha ebusilini mayifika lo mama wabona ukuthi cha sekubusuku izulu liyanetha ibhisi limvalele yena uza ngala yena ungale kulolukhala lolo lungala wayesethi hayi kwathe kushabantu kwakhona umuntu okhona lapha ubani kwathiwa ushembe hawu wathi nami ke ngiye khona uphethe le nkwayingane yakhe lo muthi wakhe wathi mengena khona wamuza ushembe ekhuluma nentombazana okuthiwa uJenet iyayifaka isihlokolo isangoma ethi ubaba mkhulu mntanami susa le nkukhu ephe usho bombe bangakhi abafakile inkukhu susa le ufakile isinqa senkukhu la sompangele uthi susa le nkukhu isangoma singena ezulwini phuma uyokhipha le nkukhu nale miyeko oyifakile phuma usho umnikazi waleli sonto waphuma wahamba wabuya lo mama inkukhu yakhe eseyilahlile emnyango wathi mayibuya khona wathi wathi mayibuya khona wafika khona wangena phakathi wathi efika indaba wayiqala phansi ubhombela wathi ngicela ukunixoxela indaba uyabona ke unyazi lwezulu sike sithi ukuhlala hlala nathi samakhosi nalo ungathinta indaba uzwe ukuthi yangigudla ayi yangigudla le ndaba ayi kodwa uthi ubaba aphinde ayiqale phansi uthi kodwa nkosi bengiye yaphi kodwa la kodwa inkinga sibiziwe ayithinta unyazi uthi awayithinta umntakamayekisi kodwa lesono ngiyosiyeka nini hey manaza ngangenazo izono ngiphuma lapha hayi sezikhona hayi izono madoda hayi zikhona ngangingcwele hayi bafowethu hayi hayi unyazi hayi isithinta isono hayi kodwa nyazi lwezulu uNkulunkulu musa ukusiqashela musa usiqashela siyakubona nje wathi mayisiwa kulo mama wathi lo mama wathi hey lalela wathi hey wayiqala ubhombela indaba wayiqala wathi kwakunomama njengoba ngiyixoxa wayixoxa wayixoxa lo mama wazwakala ekhuluma wathi imi lowo wathi wamkhulu wathi uphetheni wathi ngiphethe nangumthi ugoqwe ngekhasi ugoqwe ngekhasi lombila umina kade ngiyophonsa indoda indoda wathi wamkhulu suka nalo muthi lo hamba la wahamba ulahla phansi wathi ubaba mkhulu lalela wathi shembe bengicela ukukholwa waye endodeni yakhe wathi ubaba mkhulu hamba uye endodeni yakho ufike utshela ucela ukukholwa indoda phela musa ukuthi indoda ivele ikubona sofaka ingubo ezimhlophe ukanile la awusenzeni uma ifika endodeni yakhe wafika sekhophozela eseyenzela kahle indoda yakhe eseyitotosa indoda yakhe uyabuza le ndoda yathi hawu wasungithanda kangaka kwenze njani hayi phela amaqili lawo siyawazi nami nginelami lapha ekhaya hayi maselifuna into nje hayi hayi ngiba umbotho nje omkhulu umshikulane impela umalandela umalandela ntombi ithi ngiseke khona ke lento efunwayo ke la ekhaya iyabuza mntakamdluli mvangela umdluli uyabuza le ndoda ithi le ndoda wasukuthanda kangaka kodwa uthi baba bengicela ukukholwa kaShembe uthi ngiyaxaka ungiguqela namhlanje cha phela bafowethu ngiyingane yenu kuyenzeka bomani ngasiguqeli kwakuyenzeka uthi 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 kuthiwa ayinako ukudla kwakho lapha uthi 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 kuthiwa hayi ayinako ukudla selele uthi untombela ngeke akulokode. Bafowethu esontweni bengithanda ukuthi nihleke kanje niyangizwa makhona. Ngoba sikhisimusi bantwana baNkulunkulu. Singabi serious kakhulu. Awunyazwe ezulu ungithande baba. Ngelinye ilanga somasha ezulwini. Ngelinye ilanga somasha ezulwini. Ngelinye ilanga so uphile awuphile nje mfowethu. Oh ngelinye ilanga somasha ezulwini. Isandla phezulu. Oh ngelinye ilanga somasha ezulwini. Oh ngelinye ilanga somasha ezulwini. Ngelinye ilanga somasha ezulwini. Ah ngelinye ilanga somasha ezulwini. Ningizimu le bafana. Bafana mfana mfana. Hey so so sesaya thina uthando soku sokumnandi. Ungasibuzi unemba ba. Ungasibuzi. Soze senze into zaseningizimu. Uma ungawathandi la maculo, thina eningizimu sinezinto ezinhle sicula kanje. Amen. Ngoba wonke umuntu ufana abe welcome. Nibe welcome eningizimu. Ngaze Zulu kuthiwa khona othisha la. Ohlabisa. Kuthiwa kuthiwa bekhanfaphule. Eh? Nathezeka. Nkosi buseni kuzwile.